Umqeqeshi weKaizer Chiefs uErnst Middendorp umile kwelokuthi angeke adonswe ngekhala abalandeli abafuna ukulawula ukuthi abophele muphi umdlali enkundleni. Uthi uzoqhubeka nokunikeza bobabili oNozinti baleliqembu ithuba njengoba encamela ukudlalisa uItumele Khune koweNedbank Cup bese eqoka uDaniel Akpeyi emidlalweni yePSL. Abalandeli beKaizer Chiefs abamuzwa kahle uNozinti uDaniel Akpeyi oqhubekayo nokushaya udaka ezintini. Lokhu ke kulahlekisa iqembu ngamaphuzu. Sikhuluma nje usanda kwenza iphutha ezakhe eziguqiswa eMaritzburg United ngo2-1 lancipha igebe laselivulwe amakhosi esiqongweni selokha. Kepha ke bagxile emidlalweni welast 16 yeNedbank Cup lapho bezogadulisana khona neHighlands Park ethembisa ngomgqibelo ntambama. uMiddendorp uthi amaphutha asanda kwenza uAkpeyi awathunaza umgqiqo wakhe obukhali selokhu kwahamba ukhune obelimele. Supporters are clever, smart of Kaizer Chiefs. They know we have seen a Daniel Akpeyi over 8 months now, rescuing it with saving penalty in the last seconds, with having outstanding performance, being goalkeeper, man of the match of the month, and everybody knows what Daniel Akpeyi is capable of and what he has shown. Umdlalo wangomgqibelo uzonika impofana ithuba lokubuyisa ukuzethemba kulandela indumalo ishaywa eMaritzburg. Ukukhishwa kweqembu kulomqhudelwano kuzokhuphula ingcindezi kubadlali njengoba ke kungasensuku satshwala kufike usuku lomdlalo omakhelwane baseSoweto kumqoka ukuba abadlali bagxile emidlalweni ngamunye.